ndoda uzongisiza ngokuthi ungitshele iqiniso. Yes? Akazi umuntu wafika la ekhaya waphume ngalikhuluma ngiqiniso, yes? Unenhlanhla nje ukuthi uyaphila kufanele ngaba uphili wena. Yes? Ungakubuka nje fana ngalikhonto uzoyenza ngikwenze lutho. Hayi into Yayizwa lento? Okay. Ibhamu lezi ezothuweza ba? Ibhamu lezi ezothuweza ethu ba. Ezeni nino ba? Nomasandi. Nino Masandi? Yeah. uMasandi uvela kuMasandi. uMasandi uyena lesenze naye licala. Iliphi icala lenzeni? Sibulale umndeni wakangcobo. Nobulale nini umndeni wangcobo? Ulesingaku namhlanje. Umsombuluko namhlanje. Ngomgqibelo. Ngathini ngeyintatha zangesonto. Ngeyintatha ngabe u2. Yebo. Ubuhamba noba? Ngihamba naye uMasandi. Benisuka phi? uMasandi ukuthi buyisihlale naye endawonye. Benisuka phi? Bisuka endlini ba. Endlini ngaba? La eqashe khona uMasandi. Nihleli nobaba, nihleli nobaba. Bekade sina esobabili. Uzongitshela iqiniso lonke. Yes? Ngifuna ukwazi into eyenza ukuthi ngigcine nibabulala nokuthi niye lapha. Beniyokwenzani lapha? Kahle lapha. Okay, asiqale la. Nisuke noMasandi ngoba ikhathi. Ngithi bekulapho nje ko past 2 to 3. Bengakashaya u2 ngena lapha. Kodwa nje bekuya lapho. Ngoba khona ialarm ekhalile lapha efonini nayithatha ngithi. Alarm ekhalile into kwakhala ngazi noma iPakistan la press ipanic lipresselethi ipanic sasa respond. Yeah. Kodwa u2 ushayisene khona lapha. Yeah. Beniyokwenzani? Kahle into sasiyobabulala ba. Nani yobabulala? Yeah. Niyobulala ba? Siyobulala uNgcobo nomngakhe. Nibabulalile uNgcobo nomngakhe? Yeah. Ubani udubulele? Mina. Unidubule ba? Hayi mina ngidubule unkosikazi. Umdubula ngani? Ngimdubule nge9. 9. Yeah. Le noma khazina ba2 star. Ayiyona ke lebulala uNgcobo le. Iyiphi ebulela? Kahle besiphethe ibhameza ezahlukene ba. Siphe esinye isibhamu ngoba ibhamu 38 ne9 siphe sesithathu. Lesi sithathu ke lesi kasithathile uSkilash. Sithathu uSkilash leso sibhamu. Yeah. Isona sibhamu esibulele leso. Yeah. Lesi esinye esingale nasibulalanga sona. Esibulele naso. Sibulele. Okay, ngicela ukwazi ukuthi ubuphethe ini isibhamu? Ngiphethe i9 i16. I16. Yeah. Lesiyana ke esinoma magazine about 2 besiphethe ba. Besiphethe uMasandi. Okay. Ubani obulela umama? Hayi mina ba. Wena? Yeah. Okay. Umbulalele kuphi umama? Kuphi nendawo? Ebesila ngase container. Kade nithi akanoki? Yeah. Siyakwazi lokho? Yeah. La press panic. Press panic but sa respond nabaleka. Kuyafana ukuthi sibalekile kodwa nje ngoba bese isikhathi bese sisi. Lalela ke baba. Benithunywa ba kwenza le nto? Kahle umuntu ade sithumile uSkilash ba. uSkilash? Yeah. Uthi nibabulalelani? Ubethi asibabulele ngokwesimo sokuthi bakhompyutha nabo. Bakhompyutha nabo kuye? Yebo, eyitolo. uSkilash unesitolo? Wena asisitolo sawa ba. Yeah. Ngizubula ubale igama la Shabalala, ubani uShabalala? Shabalala umunye unomzana wakhona ngale maqeleni onekala. Unekala? Yeah, unekala. Ungena phi kule case uShabalala? Unekala unanesitolo. Ungena phi uShabalala la? Futhi uShabalala uyena wakhipha isibhamu ba. uShabalala? Yeah. Wasinika uSkilash. uShabalala ubefuna kwenzeke naye lento? Yeah. Wena ukwazela lapho lokho? Ngoba namhlanje izolo futhi uphinde wamfonela embuzo ukuthi angabe kuhambe kanjani uSkilash wayesesho ukuthi hayi yonke into ihambe kahle. Benikhona nini? Bekade sikhona thina. Wathi xoxelele. uSkilash uyena usenidayisa ufuna nibulawe nini? Usefuna ukunithulisa ngamanye amazwi? Obvious angiphela manje akasafuna ungena enkingeni. Angithi yazi? Ngikuzwa kahle. Uyangithi yazi? Ngikuzwa. Mina sengizwile ukuthi uSkilash ufuna ukunibulala nini uSkilash? Useyeqa. Ngoba usenisebenzisile. Yeah. Nibe nenhlanhla ukuthi nibanjwe yithina ngoba kube kufika abanye benizobulawa. Lisala lingaziwa iqiniso kwenzekeni. Yeah. Yabizwa ngithini kwena? Yeah. Mina ngizokukhombisa ama WhatsApp messages aSkilash. Sengimtholile uSkilash. Yeah. Uyanifihla ngoba ufuna ukuthi nibulawe. Uthi ayikho nje uthi uzokunika information makuthi uzobulawa. Sizonibulala thina. Yeah. Sifuna leso sibhamu ke. Shothi uyena uSkilash usithathile wathi nathi uShabalala uyasifuna ufuna ukwasikeza isibhamu sakhe. Esashabalala? Yeah. Asikho emthethweni? Asikho emthethweni ngoba ubaba ubulewe ba? Ubaba ubulawe uMasandi ubaba. uMasandi lo ngale? Yeah. Umdubule ngasiphi isibhamu? Umdubule ngalesi sikhona la.
lesi esingena icover la behandle yebo lesi sinama esabala sosibhanga lesi sinesperm magazine esabala esakho uMasanda sivela phi sosibhanga uMasanda angazi ukuthi wasithatha phi intoni unjani awungitshela lesi inhlamvu engaka igcwele lapha neyithatha phi lezi la kusona lesasibhanga zombili lezi bhanga kahle i16 leli libulele nduna lifike livele ligcwele yeso kade thina singenazo indlavu okay kwenzeka lokho kwenzekile sema sesibuyele emuva uskilashwa thina wathi hayi indlavu lezi ezisele noma singazithatha okay lesi inhlamvu nisasebuphi futhi inhlamvu nithathela uskilash zonke uskilash lo muntu esikhuluma ngayo lokuthu ku forum fuck lo muntu ngiqala ukukhuluma naye izolo kuthiwa yazi indaba ufuna nibulaweke ngoba ufuna nithuliswe ukuze ningaveza amaqiniso ukuze naye angavezi baba laleli jampile manje yazi awufosiwe la kokusiza ukuthi ukhulume iqiniso yazi ngakubopha qala awuhamba nabo bagwetha ngithi wasinda wena ngenhlanhla this time wenza icala leserious ndoda hamba ufele ejele yazi uzolikhuluma lonke iqiniso